Hello, shares. Hello. Hi, Unati. Hello, Sanbon. Hi, ngimase ngimhlophanga. Hi, sitsoke impela. Hayi, ngeke. Ngihlise ne-light yami. Yeah, a little bit better. Mase ngivele nje ngibe yi-coloured nje ngimnyama ngakho. Sanibona yonke into ofuna ukuyenza. Hayi, nami ngine-network problem. Unathi, nami ngine-problem ye-network. Ngifunde into eyenza ukuthi ukwazi uku-achieve izinto ofuna ukuyi-achieve nongafuna ungakwazi noku-achieve ezinye izinto. Sinemithetho emibili efanele ukuthi sifocus kuyona uma ngabe u-investor. Hayi ukuthi leyo kuphela kodwa ebalulekile for umuntu oqalayo. Law of habits, law of concentration. Law of habits, law of concentration. Umthetho njengoba yonke kunomthetho wayo yonke into la, njengoba mawubambe ikami kanje mawulidedela liyawa ngenxa ye-law of gravity. Uthanda noma ungathandi into mawuyinto around le esikhuluma ngayo, le topic esikhuluma ngayo namhlanje, ingqondo yakhe ayigxile, zifundisa uconcentrate. Ngesikhathi uconcentrateile, uconcentrate umsebenzi onzima kunawo wonke imisebenzi ongayenza. Kulula ukuthi uthole i-distraction, uthole nazo zonke izathu zokuthi indaba angakwazi uconcentrate. Hayi kunomsindo, hayi kudlala i-generation, hayi ifoni yami like uWhatsApp wami uyangisusa kulento. Uyayi-create wena leyo nto. Concentrate. The more uconcentrate entweni, the more ingqondo yakho izokwazi ukuthi ikusize ukuthi uyi-achieve lento ofuna ukuyenza. Asebenzi yonke into nje izenzela ngapha nangapha. Fundisa ingqondo yakho uconcentrate. Bhuti wami unjani? Oh, hlula nayi network. Law of concentration. Uma ukuthi mhlamba ngesinye isikhathi sakho ungahamba uyoyifunda leyo nto, kodwa ngizoshare mhlamba amanye ama-screenshots ngalento kade ngiyifundele ngoba ibalulekile. Umuntu achieve izinto empilweni noma usuke ebona noma usuke engaboni, kukhona i-law esuke isebenza ngale kwalezi zinto asuke ezimenza ukuthi a-achieve. Law of concentration izokusiza. Concentrate, ifundisa ingqondo yakhe, i-train ukuthi mina leli hour ngikhuluma ayithotha no. Namanje kusafana. Sengifake idatha kuphela namhlanje ngoba ne-Wi-Fi phela ibuye ibhedela ureni Nkosi yami. Usafana namanje noma ngiphuma ngiphinde ngibuye. Wathi ngiphume ngiphinde ngingene futhi. Now it's better. Okay. Ngiyazwakala manje. Okay. Okay ke. Asiqhubekeni. Kaze yini enizwile yini eningayizwanga sengikhulume kangaka ngageqa amogula bakithi? Hawo. Okay. Angibuzeke nje before ngiqhubeke ngiyo go RA ko easy properties. Ubani umuntu oseyidownloadile i-Capitec app or osejoinile? Nomvula qaya phansi. Okay. Okay, useqale phansi. Hayibo. Yanda entabeni. Ha, umuntu wakantabeni yazi izibonga zase-Eastern Cape phela zilapha koManfre kontabeni. Le konqaba. Okay. Angiqale phansi ke.
ngiyabonga ama-likes nokungifollowa, ngizonifollowa back. Ka-Easy Equities ma ujoyina nje usayina up wena, ufaka igama lakho, username, password, uthola automatically uba nama-account awu-5. Bengilokhu ngithi 4 ngoba mina ngamiye ku-retirement annuity ngangam-activate, so ma ngilogina kuvela u-4, so yes I had to refresh memory yami, ngangena kwi-app ngaphinde ngaqapha ngabona kahle awu-5 ama-account. Nawe uzothi uma ubheka ubone ukuthi okay nangiyaw Easy Equities za account la uthenga khona ama-shares ey'nkampani o-Capitec, o-Shoprite, o-Total, o-Sasol, wonke lawo ma-companies. Welcome back shares. Hayi cha, i-network idlala ngazi namhlanje, ushares nje in and out. Eyesibili emva kwale ama-Equities u-tax free savings account. U-tax free savings account ukwazi ukuthi ufake khona imali yakho 36,000 ozoyiseva ongezuyixakekela. Leyo mali oyiseva nje uyibalekise nje kwintela. Tax free savings account ucontribute 36,000 ngonyaka, kube u-500,000 over i-lifetime yakho. Ukhona uphila uyayibeka leyo mali. Once wa-reach leyo limit yakho ya 500,000 ubese uma kanjalo-ke nje siyasebenza-ke wena lapho. Uyakwazi ukuthi khona kuleyo mali uyisevile under tax free savings account, uyakwazi ukuthi uphinde uthenge ama-ETFs. Akuwona wonke ngama-ETFs, ikhona ividiyo bengiyenzile ngo-tax free savings account. Asemabili kamavidiyo amase-reportiwe, kusho ukuthi nje nibe nilungu ukuthi nje le account ngenzeka yikhale ngayo ngakungekudala, ngoba ka-TikTok abanendawo whether uyadisputa uviolate ama-rules. Bathe ngiviolate ama-rules, mina ngifundisa abantu ukugembula. Madoda. Hi Montegas, welcome. Okay, so Easy Equities za account, then Easy Equities tax free savings account, then kube Easy Equities US dollar account, then kube sekuba US dollar account wazi uthenga amankampani akwi New York Stock Exchange, o Netflix, o Amazon, o bani. Kube khona Easy Properties leso khoma ngayo namhlanje. Easy Properties uthenga izindlu ezikobhalito komhlanga yonke indawo. Hey, angazi nami shares, angazi, kodwa into engiyinotisile ukuthi ama-video omabili, ngoba uyabo ngenza ama-video like nga-screen recorder ukuthi ungena kanje. Eyokuqala le abeyenzile ye-NPO ngikhombisa khona ukuthi uyithenga wenze uapply kanjani kwi-NPO. So I think mhlawumbe kufanele ngenze screenshots kube isithombe nje, yabo manje ngifaka ithombe kanjalo kunokuthi ngenze ivideo ngirecord kanjalo ngi-screen record. Ile nto engibone ifana komabili lawo ma-video nokufaka ama-details. Bese kuba eyokugcina u-retirement annuity, RA. I-retirement annuity mawusebenza noma une-income uyakwazi ukuthi ubeke imali ku-retirement annuity. Ungakwazi ukubeka la Easy Equities. Okay, Easy Equities mina ngizange ngizongene kuye ngumthathe izi-option ngoba already senginayo u-retirement annuity, kodwa ngizom-explore naye la, ngoba akusho ukuthi ufanele ube ne-retirement annuity eyodwa mawumuntu. Kuwukuthi nje la ka-Easy Equities bengisafocuse kuma-shares njengoba bengisawumuntu ofundayo njengoba bengichazile. So-ke u-retirement annuity indlela yokuthi lama umkhokha intela e-South Africa ubalekisa imali yakho ukuze uzokwazi ukuthi usave. Sawubona Montegas, usave ekukhokheni intela. Azimbili indlela ukwazi ukubalekela intela ngazo la e-South Africa. Ucontribute ku-retirement annuity. Ingxenye yemali oyicontribute ku-retirement annuity iyakwazi ukuthi incozule kule income tax bracket yakho. So ngesikhathi ufaka imali ku-retirement annuity, imali mhlambe mawukuthi income tax bracket yakho ibi between 100,000 to 150,000, it's an example, ayikho njalo kuma-income tax brackets. Ucontribute wena 50,000 ngala ku-retirement annuity, ushuthi wena uyehla ngapha ku-income tax uzotaxwa up to 100,000 ngoba le mali uyibalekisele wayifaka ku-retirement annuity. Uphinde futhi uthatha imali yakho le kulo 100,000 oyi-income yakho, uzothatha mhlawumbe lese uthatha u-36,000 ngonyaka ufake ku-tax free savings account. Okusho ukuthi wena usuzotaxwa ku-100,000 minus 36,000. Yebo, okusho ukuthi ubani loyo ibala ngizazi 64,000. Usuzotaxwa ku-64,000 ngoba ku-income yakho yonke engiyithatha wayifaka ku-retirement annuity, enye wayifaka ku-tax free savings account,
umtela yakhe sizobalwa kule esele ke manje uba usezukwazi ukuyisa ndawo vele. Ubambe obhongani Ramaphosa uyakhokhisa vele. Into ngeke uzoyibalekele-ke leyo. Iningi lethu bantu uvele uthandaza ukuthi hayi ke hayi ngitholile imali bangani bami, hayi ngino-minus kwa-SARS. Awazi nokuthi lowo minus uqhamuke kanjani, awazi ukuthi lowo minus wenza usuke kwenze njani ukuze u-minus ungabe ube khona yabo. Uthi usell mase kunjani, usela ini ama-shares. Why Dr. Shoes ufuna ukudayisa ama-shares usanda kuwathenga? Ama-shares akho mengakabi na-2 mangabe na-5 10 years awadayisi lawo ma-shares. Kufanele uwahlalise nje lapho ekhule nje kahle. Hayi ukuthi wena ufanele ukuthi ungawadayisi nje ama-shares akho. Se-early kabi ukuthi ungawadayisa. Early mangabe nje ungakafiki ku 5 years 10 years ngibone ne-option ye-provident fund. Ukhuluma nge-retirement annuity. Angiyazi mina le ye-provident fund Monsekas. Angiyazi le, mhlawumbe kufanele ngiyi-check but hayi mhlawumbe awusho u-retirement annuity. Ngoba i-retirement annuity ayifani ne-provident fund. Mini kukhulunywa ngoku-investa ku-easy equities. Njengomuntu nje uthatha imali yakho njengoba ukhona nje ku-app yaka-Capitec. Uthatha ingxenye yemali yakho lo oyidlayo oyibhoksayo lo thenga ngayo four cousins ayisekho popular. Hayi bafethu sekuphuzwani manje, sekuphuza ini i-brutal. Niphuza i-brutal manje, niphuza i-brutal fruits ne-brutal 8 women of South Africa ne-Savannah. Oh le mali ingxenye yale mali oyibhoksayo uyophuza ngayo i-Savannah uyithatha uhambe uyibeka at least for future hopes ukuthi leyo mali ngelinye la rent dance. Hey ungayiphathi rent dance kade kunomcimbi ekhaya 2 weeks ago. Phela ke phuza rent dance mangabe kuqotshwe. Hayi phuza rent dance. Hayi rent dance hayi ngeke. Mfula le angeke. Angiyazi noma usuke ifakwe khona mhlawumbe ifakwe noGavin. Hayi angeke rent dance ayikho right. Ngiyayiphuza nje rent dance. But abantu bayayithanda i-rent dance. Iyaqhuba kona futhi makunomcimbi. Ngibona ku-preservation provident fund. Under easy equities. Monsekas, is this under easy equities or is it on your work thing? Angiyazi mina leyo nto. Mhlawumbe angaze ngize ngibone. No, vula phuza rent dance. Imnandi what rent dance. Yebo equities okay. I've never seen this. Let me check. Angifuni phela ukusala entweni engingazazi izinto. Okay. Phela equities ufuna ukuthi sithuthuke at least kancane. Mina nje account ayivezi nje lezo zinto. My drive too fat. Okay Monsekas ngizoyichecka kodwa yazi mina la kweyami njengoba ngivulile nje profile yami angiyiboni leyo nto ema provident fund. Mhlawumbe ngiku-search i-search kanjalo. Iyiphi option i-under kwini? So can you please share on how these investments go under easy equities according to shares?
Buiti Mazwide. Ngizama ukurephrase lo mbuzo wakho ukuze ngizokwazi ukuphendula. How do these investment go under Equites account to shares? Okay, so you mean your tax-free savings account, your ZA account, your okay. Click go plus sign. Okay, go plus sign ngiwe PC mhlambe it will be different ngoba ngikho kwi app. Okay, ngizobheka Montegas. Boyti. Okay. Equities wonke nje udila ngama-shares. Ama-shares ey'nkampani. Ama-shares ke ayahlukana ukuthi ama-shares ase-South Africa, ama-shares aphesheya. Okay. Kulama-shares ke futhi Equities njengoba udila nama-shares enye yama-investment classes ama-shares. Okanye iqoqo lezinto ongathenga kuzo. Asithi mhlawumbe ufuna nje ubona nanga uCapitec ufuna ukuthenga ama-shares okanye ube own ingxenye yaCapitec uyakwazi ungena uthenge ama-shares. So i-investment class yakhona ama-shares akwiza account. So there is i-account edila specifically nama-shares ey'nkampani ezimele oCapitec, oSasol, oPick n Pay, obani. Uma ufuna ukuthenga lawo ma-shares angena under Equites account. Wonke lama companies alistwe kwi Johannesburg Stock Exchange. Ungena kwiza account. That's one option. Yes. Lawo ma companies alistwe kwi Johannesburg Stock Exchange yebo shares ukwazi ukuwathenga under iza account. Kube khona tax-free savings account. Tax-free savings account is instrument eyenzelwe ukuthi wena ukwazi ukubalekisa imali yakho ukuze ingazuthexwa. Okay? Njengoba ubalekisa le mali yakho ukuze ingazuthexwa nje uyifaka ku tax-free savings account nakhona la uyakwazi ukuthi khona ngaphansi kwayo leyo mali usufakile 36,000 njengoba imalini ku tax-free savings account or activate a new account up. Yes, thank you Montegas, thank you so much for that. Okay, ngiyambona ke manje, ngiyambona Ed. Okay, njengoba ke usuku nawo lo tax-free savings account, ngaphansi kwa tax-free savings account awuthenga ama-companies khona njengoba usuku uthenga uCapitec no Pick n Pay, uthenga ama-exchange traded funds. Ama-exchange traded fund is an investment instrument eyiqoqo lenkampani. Mhlambe kuzoba khona iqoqo lenkampani zama-insurance companies or ama-investment companies or construction companies. Exchange traded funds is like umama wenkampani kodwa yabo like isikhukhukazi sifukamele so many things ngaphansi kwaso. That's exchange traded funds inenkampani ngaphansi kwazo ke. So kuba ziyahlukahlukana kavele nje kube khona wonke umuntu nje kuya ngama-industry ube sokwazi ukuthenga ke. Into e-right ngama-exchange traded funds ukuthi uma kwenzeka enye inkampani ingaperform kahle, le enye inkampani iyakwazi ukuperforma kahle, okusho ukuthi ama-exchange traded funds are more stable than ucomparison nokuthi uthenga nje uthenga uCapitec uyimeli, ngoba uCapitec makuthiwa hayi manje udla imali zabantu, lokho kuya-affect i-share price kaCapitec, okusho ukuthi uzoperforma kahle, okusho ukuthi wena makhulu amathuba ukuthi uCapitec wehle wenyuke ngokwezinto ezenzeka kuye njengenkampani eyimele. Kanti uma-exchange traded funds noma enye ingenza kabi enye yenza kahle, kusho ukuthi kuyabhoosteka ukuthi kuba khona i-average. Okay, nakhona under tax-free savings account akuwona wonke ama-exchange traded funds uzokwazi ukuwathenga khona, amanye abaliwe, hayi wonke, akuwona wonke uzokwazi ukuthi uwathenge. So ke uzokwazi ukuthi ubone uma usungena khona ukuthi tax-free savings account uyideposite, bese uyakwazi ukuthi okay invest futhi khona under TFSA ukuthi sengithenga inike manje la. Hi Auntie B, Sijiyo nathi siyakuthanda. Thank you for joining all the way from Peshe. Hello. Xolani ngiku-live yazi.
Ngizokufonela manje ngiqeda bhuti. Oh, alright, sharp. Sharp. It's my brother, y'all. Okay, which tax-free savings account usuthengeke lapho uphinde uthenga ngesikhathi uthenga lama yonke into ozoyithenga under tax-free savings account. Imali yakhona ayizotaxwa nje, uzobe exempt from tax, awuzochargewa lutho nje. Nemali ne-interest ozoyithola lapho ayizotaxwa. Inhle kakhulu i-tax-free savings account. Kubalulekile ukuthi sifundise ngayo. Mawukuthi usacathula manje usafundisa ukuthi kuyini kwawona izi-equities uzofika lapho kuleso stage. Kodwa ukufika kwakho kuleso stage, law of concentration, law of habits. Apply law of concentration and law of habits every day in your life. Mawubheka ama-shares no izi-equities, ngeke uvele uthi wena ku-izi-equities uthemba ukuthi uzongena kwi-live kalwazi ngesizulu ngo-8. Mangabe ngingangenanga shuthi wena your law of habits isi-disturbekile. Law of habits wena ufanele usuzenzele ngayo. Iba ne-goal njengoba ukhona la kule live, iba ne-goal oyisetha ukuthi mina phela konyaka mhlambe phela konyaka ozayo 2023, by the time this year ngifuna ukuthi ngibe mhlambe ne-portfolio mhlambe eno 10,000. I-goal yakhe realistic. Ukufika kulelo goal wenze njani? Ufuna abantu ozokwazi ukuthi bakusize ukufikelela kulelo goal. Ngeke uhambe uyohlala nabangani bakhe e-tavern ucabanga ukuthi bazokusiza kwi-goal yakho yoku-achieve i-investment portfolio yakho ya-equities 10,000 ungenabo abangani abakusizayo. Sine-group yaka-WhatsApp, i-link yakhona ekhona kwi-bio yami, ukuze uzokwazi ukuthi sikusize ukuthi ufike kuleyo goal. Mawuthanda kodwa phela futhi nakhona mangafuni yenza qhubeka ngendlela owenza ngayo. Singendawo lapho indawo impilo yakho nathi impilo zethu. Othandayo wenza leyo nto ngokuthanda kwakhe. Iba ne-aim ne-goal. Ube nabantu, have a group, have people who are going to speak about lento, abazokhuluma ngalento ofuna ukuyenza, abazokunikeza ama-solution ukuthi uma unenkinga wenza kanjani ukuthi ufike kule goal yakho. Ungavumeli omunye umuntu ukuthi akukhulume ikwi-bio, i-link yongena kwi-group uma ungakuba ukangeni yaka WhatsApp. Ungavumeli abanye abantu bakukhulume out of lento ofuna ukuyenza. Njengoba ungayike uzohamba uyofuna ukuthi uma ufuna ukuba nemonto, angithi into wenza ama-steps ngosuku nosuku, noma ngaselona usuku nosuku. Kodwa yes, you can join Auntie B, you can join. Uma ufuna ukwenza i-license, into yokuqala uyazi ukuthi ufanele uhambe uyokwenza i-learners. Uhambe uyoyenza i-learners, uyifail, uphinde uhambe uyoyenza futhi uyipass. Uhambe uyokwenza i-driver's test, uyahamba uyoyibhuka. Before uyobhuka i-driving test, uyahamba uyokwenza ama-lesson. Uthathe noma u-full course uma ukuthi awuyazi imoto kusukela ekuqaleni. Uhambe uyokwenza i-full course, uhambe uyokwenza ubhuka i-test, uyithole i-license. Emva kwalokho usuyakwazi uku-apply umsebenzi, uyakwazi ozokudrivisa, uyakwazi ukuthenga imoto. Yindaba singayenzi leyo nto kwezinye ingxenye zey'mpilo zethu. Mina nje omunye umlungu wangibuza kanjalo ukuthi yindaba singa-apply i-principle efanayo kuzo zonke iy'mpilo zethu. Ngayibona yazi ukuthi ngathi lo mlungu uqinisile nje ngoba thina siyasho ukuthi ngifuna ukuba nemali, uyabo, ngifuna ukuba mhlambe nomuzi, ngifuna ukuba nani. Kodwa lento esi-apply masifuna ukuba ne-driver's license asiyenzi kwezinye ingxenye zey'mpilo zethu. Uma ufuna ukuba ne-portfolio no-100,000, awuyenzi yonke lento ukuthi uqale kancane, uqale ngo-10 rand, uqale ngo-50 rand, ube ne-group, ube nabangani abakhuluma ngalezo zinto. Ungavumeli abantu bakhulumiswe. Akekho umuntu owathi ufuna ukwenza i-license ebona ukuthi abantu bayafeyila ethi nami-ke angivele ngiyeke manje ngoba vele kuyafeyilwa nje, avele uze uhambe uyofuna ngisho u-connection. Uma ukuthi ufuna ukuyithenga, uyakwenza lokho ngoba ekugcineni ufuna i-aim yakho ukuthi uyi-achieve. Kodwa kwezinye izinto uyayiyeka ukuthi izi-equities unzima, ayikho nje leyo nto. You must have a goal, ube nabangani, ungavuma abantu ngesikhathi ubone ukuthi uhlangana ney'nkinga kwi-goal yakho ukuthi u-achieve i-goal yakho. Zama esinye i-strategy phela sokuthi angithi uhlulekile mhlambe ngokuthi wenze i-debit,
mhlawumbe ukuthi wena uthe njalo ngenyanga u500 uyathenga ama-shares, 500 uyathenga ama-shares. Uma uhluke lapho zama esinye i-strategy, yenza i-debit, imali iphumelele yona kwi-account engena easy equities yakho bayi-debit ngoba ikhona leyo option. Zama enye indlela yokwenza ukuthi leyo nto yakho ukwazi ukuyi-achieve. Sibonile usenelspread, ngikhuluma ngani manje? Bengisenelspread izolo. Sibonile. Mina I told myself ukuthi njalo Thursday I would definitely buy ama-shares share. Sengi-addicted. Yes, isiphesihle. Yabo mina ke ngathi ngiqala mina ngangithe Monday na Friday noma ngabe 100 rand noma ngabe 50 rand. Kwaba i-habit lokho. Kwaba i-habit. Kwafika isikhathi la okufanele ukuthi ngithukuma kancane ngenxa yokuthi imali zami kwafanele ngiyise kwenye indawo ngokwama obligations empilo. Kodwa nje kuba i-habit. Ave sithande izimani futhi ngeke futhi siye kuyithanda izimani ngoba sikakafuna ukuyifundisa ukuthi ayikho into ezovela, ngeke uvele ube rich. Uvele nje ube no 100,000 ngoba ufake u50,000 uvele ube no 100,000 ngenye kuphela yenyanga. Hayi kahleni bafethu. Angazi ukuthi nasinjani. Baningi ke beqola bathathelwa ngisho imali zabo imali zomretire abantu yonke ngezamba behambe ngoba umuntu ufuna ususebenza iminyaka 20, 15 years, 30 years. Imali yakho isebenze kanzima uyathatha uyahamba uyoyifaka ebhanoyini ngoba nakho unethemba lokuthi uzothola u500,000. Yini unganeliseki ukuthi usebenze yonke leminyaka ewu15, 20, 30 years wathola u500,000? Usuzovela phi ke ngosuku olodwa noma ngenyanga eyodwa omunye u500,000 lo ubusebenzele iminyaka emingaka? Logic asiyi-apply abantu abamnyama. Yini ubuhle bokuthenga kaningi or every month kusiza kuphi? Okay, good question Mkhosi. Uma uthenga kaningi kune-spread sama-cost. Angithi nje angikubeke nje ukuthi uyahamba uyopaka imoto ekwi-parking ekhokhelwayo e-mall. Uchargewa per 15 minutes. Uyaphuma uyangena uyakhokha, uyaphuma uyangena uyawukhokha mhlawumbe u10 rand. Uyaphuma ungene ka-10 e-mall ngosuku. Shuthi wena uzokhokha u10 rand abawu10 ngoba ungene ka-10 e-mall. Ukuthenga njalo ke lokho, ukuthenga njalo uzolokhu ukhokhela abo10 rand. Uma uthenga once a month, shuthi ungena kawodwa e-mall, uphume kawodwa ngenyanga e-mall e-parking, ucharge u10 rand owodwa. Isebenza kanjalo ke, ubuhle nobubi baleyo nto. Kodwa ungayisebenzisa ukubooster i-law of habits yakho ukwenza into kaningi ngoba engqondweni yakho uyakutshala ukuthi ngithenga ama-shares. Ngesikhathi uthenga ama-shares ziningi izinto ezi-involved ekuthengeni ama-shares. Isikhathi sokuthenga, i-share price. Ngesikhathi ungena uyothenga uya-analyze ukuthi imarket le share price binjani last week Monday. This week Monday njengoba ngithenga futhi ikhuphukile yehlile. Ziningi izinto oyifunda ngesikhathi ungena. Kodwa okubalekile ukuthi ngoba uyazi ukuthi akuyona very short term investment. Mina manje sengiku-debit once a month. Angilenzi iphutha once a month. Ayidluli. Bese ke ama-individual shares like oma companies ngisangena nje ngithenge noma inini mhlazini ngifuna. Mina mangenza imali yami sengiyayidivide ukuthi kule mali le okay ngidayisile ku-side hustle yami ngenze profit. I-profit yami goes to ukupurchase stock ukuze ngiqhubeke ngenze leli business engilenzayo. Enye ingxenye ngiyayikhokhela phela ngiyasebenza la ngakabe nabantu engibaqashile ngaphandle kwama-distributors wami. Emva kwalokho enye imali ngiyayithatha ngiyifake kwi-account yami ngoba ngine-FU money engazi ukuthi le ngisho ngingayidla ngisho ngathenga ice cream noma ngithenga u10 roof angizofila bad. Kodwa enye futhi ingxenye yami ngiyayithatha yemali engiyenzayo ngiyayithatha ngiyifake ku-easy equities.
angilenzi iphutha okungayi-invest imali yami. Ngizobhala indaba yokuhlukanisa ama-percentage ukuthi how can you break down imali yakho ukuthi wena uma unemali uma wona 100 rand, u-50 rand uye ey'dingweni zakho, u-20 rand uye kuma-investment, u-20 rand uye mhlawumbe ungenza izinto ezama-needs wakho, u-10% wakho wazi ukuthi it's a long term investment. Kodwa kuya ngawe ukuthi umiphi ngokwezimali nokwezidingo zakho empilweni yakho ngaleso sikhathi. Mandla Nkosi, you wish to know how to register. Akhona amavidiyo la ko-TikTok ongawabheka. Khona i-channel ko-YouTube ulwazi ngesiZulu. Uyakwazi ukubheka amavidiyo, ngiyachaza lapho ukuthi wenze njani. Kodwa ngoba namhlanje, ngoba lawo mavidiyo enziwa 2 years ago, njengoba namhlanje nje ku-2022, uCapitec wapartnerisha no-Easy Equities ukuze kuzoba lula ukuthi abantu abanama-account ka-Capitec bekwazi ukuthenga ama-shares abo ka-Easy Equities ngaphandle kokuthi balokhu bedeposit imali usuka kwamanye amabhenki. Ngoba kudala ubuthi uma unawo Easy Equities ufanele ukuthi udeposit imali kwi-account yaka-Easy Equities before uqala ukuthenga ama-share akhona. Manje uma uno-Capitec into osuvele uyenze sekufanele ukuthi uvele wena uregister, ungangena ku-Google uthi sign up, usayine up kwa-Easy Equities. Emva kwalokho uthatha lawo ma-login details, usuyangena kwi-app yakho yaka-Capitec. Uzoyibona i-widget lapha ebovana ebhale Easy Equities. Uma ukuthi ubungasazi ukuthi isipokisi sakamhlola waphi lesiya, yiyo-ke lento esikhuluma ngayo la. Uma ungawuboni Easy Equities kwi-app yakho, ungena kule ndawo ebhalwe explore, khona lapho phakathi kwi-app yaka-Capitec uzobe sewubona-ke i-widget yaka-Capitec, ukwazi ukuthi ufake ama-login details wakho. Bese uyakwazi ukuthi ungene ku-Easy Equities. Into emnandi ngokungena ku-Capitec, ungene ku-Easy Equities ukuthi awulokhu ubheka ubuza ukuthi imalini ishare, uthi ungena nje ku-Easy Equities nawe ama-shares uyawabona ayinkampani. Uma uthi invest now uyawabona ama-shares nawe nange-Shoprite nayo imali yakhe ukuthi biza malini share price, malini share price, inkampani share price, inkampani share price. Kulula nje kakhulu, nokuthi awuzulokhu imali uyideposit ukuthi uyofaka imali ukuthi ukwazi ukuthenga ama-shares. Njengoba unawo une-balance yakho yaka-Capitec, mhlawumbe 2000, mhlawumbe 1000, mhlawumbe 50 rand, uzothatha wona leyo mali uthenge ngayo ama-shares la ufuna ukuwathenga. Okay, Sipha, uyaqala ungena la namhlanje Sipha? Ulost ngani ngoba la sikhuluma ngo-Easy Equities. Ku-Easy Equities indawo wazi ukuthi uthenga ama-shares khona. Dala bekuwabantu abanemali kuphela bakwazi ukuthi bathenge ama-shares ngoba buqala 100,000 before ukwazi ukuthenga ama-shares. Manje nami nawe sesiyakwazi ukuthi sithenge ama-shares. Into manje sele ukuthi thina sifundise siyindle emnyama ukuthi ama-shares athengwa kanjani, ama-shares abenefita kanjani. Kuthi wena 10 years ngoba waqala namhlanje, mhlawumbe uthengele ama-shares a-1000 aka-Capitec, abe esene-value engaphezulu in 10 years. Usuyakwazi ukuthi ey'ngane zami mina nginama-shares na-Capitec, wena u-rich uhambe uyokhipha imali yakho ama-shares wakho wadayise ngoba mhlawumbe azobe seyimali eningi. Yila abantu abenza khona imali, abantu abaneyimali. Ayashiyana ama-shares ukuthi ayimalini, mabonge ihlobo. Iy'nkampani ney'nkampani, khona ngisho ama-shares angaphansi ngisho kweshumi abizwa ngama-penny stock, kube khona ama-shares awo-1 rand bani, kuya ngawo, kuya ngenkampani. Njengoba u-Capitec nje, okay, wothi ngivula u-Capitec manje ngihlezi ngikhuluma ngo-Capitec. Sibone ukuthi u-Capitec wenza kanjani. Okay, ukuthi u-Capitec ama-shares akhona ayimalini kuze nizoyi-understand kahle ngoba u-Capitec ayikho umuntu ongamazi u-Capitec. Capitec Bank Holdings. Ishare lika-Capitec njengamanje lu-1,880 rand
2000. Mawuthi uyothenga nje ishare ka Capitec nje lu 1800. Asibheke ukuthi i-maximum yabo ukuthi laqala lubani. Yabo? uCapitec ngo-2014 ulista kwi-Johannesburg Stock Exchange. Wawu 206 rand. Uyabona ukuthi ube wathenga ama-shares kaCapitec ngo-2014 ngo-200. Namhlanje ishare lodwa lalu 206 rand. Namhlanje njengoba ku-2022 ishare lodwa lu 1800. Uyayibona ukuthi imali eyenziwa abantu abalithenga uCapitec usafika ukuthi banemali engakanani manje. Lapho kumehluka. Wena njengoba namhlanje izinkampani zibiza, asenze futhi esinye isibonelo esijwayelekile. Asenze ARC African Rainbow Capital. African Rainbow Capital inkampani leyo Patrice Motsepe ono Time Bank. Ngenze example efanayo ngoba industry eyodwa. Okay? Yakwa banking. Sibheke African Rainbow Capital ukuthi uyimalini. Okay? Njengamanje. African Rainbow Capital u5.30 rand. Time Bank lo angithi nazi ukuthi Time Bank usemusha kanjani. Angithi nazi usando futhi ukukhipha i-credit facility okusho ukuthi abantu sebeyakwazi uba nama credit card aka Time Bank. Kodwa bangaka abantu abano Time Bank njengamanje. Niyazi futhi ukuthi Time Bank uyena umuntu one short term investment interest ku cash ephezulu okudlula bonke. Up to 7% interest ku cash mawusavile imali yakho khona. Ngabe uyazi ukuthi uTime Bank njengoba operator from a virtual bank okusho ukuthi debt yabanayo njengebank ayikho nkulu uma uyicomparisha namanye ama-bank lakwazi ukuthi uhambe uye khona ngeenyawo. Uyakwazi ukuthi lokho kunomthelelo omuhle ku-African Rainbow Capital njenge-virtual bank. Basebenzisa ama-kiosk. Okusho ukuthi abanayindleko ze-staff, abanayindleko ze-building maintenance, abanayindleko zoma-uniform, abanayindleko zoku-service and maintain infrastructure eningi. Okusho ukuthi i-debt yabo iyehla. Ngesikhathi abantu befunda more ngo-Time Bank, umuntu uzobona ukuthi ngoba i-majority yabantu abasuka bamove from bank to bank, abantu bamuviswa yikweletu kwelinye ibank. Akukho common ukuthi ukhulunywe ngakho, but esinye seyizathu ezenza ukuthi abantu basuke la. Ne-experience yakho namanye ama-bank. Mina sengasebenzisa uStandard Bank, u-FNB ngakaze ngibe nayo, uNedbank ngeke ngaba nayo. Ama-cost akhona ngiyawazi, so yikho ngamvala uStandard Bank, angimsebenzisi, ngavala nje yonke into ethi yena. Manje ngisebenzisa uCapitec, uStandard Bank, uCapitec, uTime Bank, uDiscovery Bank. Ngenxa yama-fees. So bangaka abantu abazocabanga njengami mhlambe in 5 years time. Okusho ukuthi ngesikhathi abantu bemove bejoyina uTime Bank, i-share ka-Time Bank njengoba u5.30 manje kuyi-opportunity kumina ngoba nginaleyo ngqondo ekhanda lami ukuthi okay, usashibhile manje u5.30. In 10-15 years time, Time Bank awuplaneli ukuba kulevel eyodwa obviously njenge-institution. Nayo bazofuna ukuthuthuka benze iy'nzame zokuthi bangene nakwezinye iy'tolo. Uzothi ubona mhlambe sebeyalontsha mhlambe kwamanye ama-outlets, mhlambe kwamanye ama-supermarket ukuthi hayi manje usuyakwazi ngisho ukuthi uwenze ikhadi lakho laka-Time Bank uyakwazi uku-withdraw imali la ngoba kwamanje say-withdraw ka-Boxer naka-Pick n Pay. Into fanele ukuthi uyicabangeke, so ihamba kanjalo-ke. Mawuthathe opportunity manje uthenga African Rainbow Capital okuyena uTime Bank ongaphansi kwakhona. In 5-15 years time, i-share price yakhona ngiyakuthembisa ngeke izibe nje, izobe isimo njengoba
yayiwu-200 ngo-2014 eya-Capitec, manje iya ko-2000 ishare iyodwa. Isebenza kanjalo-ke ama-shares. Mabona ukuthi uyaqolwa wena, okay, hamba olala mabona ukuthi uyaqolwa. Mabo wena uzoya-Capitec uyocela ukuthi abakwenzele, ohamba mhlawumbe bazofike bazi, kodwa uze wazi ukuthi okay, angingase ubakhulumele vele abantu ba-Capitec, angikaze ngize ngisebenze kumina. I would never do that, but I hope nakhona ka-Capitec bazokuchazela ngale ndlela engiyichazela ngayo, noma mhlawumbe bengeke bebe nalo ulwazi lo easy equities, njengo easy equities, ukuthi uma usungenile easy equities yini into yenza, mhlawumbe bengakusiza ukuthi ulinke, angazi kanjani kodwa, but already isilapho. Kodwa-ke mabongi, ngiyabona awuhamba mntama uye khona, uzofika uze khona. Sana ndiyawathanda ama-session akho. Hayi, unjani mama? Sana ndiyawathanda ama-session akho. Abantu wakho uyathanda ama-session wakho, ndithi ngisebenza nje nibe ndiwamamele, uyabona? Yeah. Enye, Okay. yeah, so yeah, ndiyayithanda imali. I love money. I wish bendinayo kodwa ke ngelishwa anginayo, but they always nithi nami ndiyimali myself, uyaqonda? Yeah, nami ndiyimali myself, ndiyayithanda imali. So I love your sessions. Into ebendifuna ukuyithetha kuwe ndithi, you know, enye into futhi, since uthetha bank to bank, kubalulekile ukuba masiyekeni le nto, uyabe ama-fees e-banks, but ibalulekile into yobana ube ne-relationship ne-bank yakho. You know, it's so easy to get i-loan ngoba bayakwazi you've been banking there for some time. Uyaqonda sisi? For instance, nje umzekelo omncinci, andithathi away what you are saying, but ifuna nje abantu bazi uba iyasebenza le nto uyithethayo. You know, the bank e-Citibank, I don't have a lot of investments ne-Citibank. I don't. Ndine-savings account nje kuphela, and you know, but ngoba I've been banking them for more than 12 years. Dama ndofuna $15,000 loan, and they gave it to me because, and enye into ubhatale yonke i-credit card yakho ngesikhathi. Don't have too many, but noba ziyi-2, but ubhatale zonke ngesikhathi, baninikeza. So ndifuna ukuthi njena le nto ithethayo unyanisele, but it's important also ube ne-bank relationship ne-bank yakho, ungahambi bank to bank, because ma bekwazi bekujwayele, they build that trust in you. Uyabona? Yeah, benzawutsho kanjalo. Another thing kufuneke ndikubuze, because ininzi imali yami phaya ekhaya, njengoba ngomntu kunemali engayishiya i-Liberty Life some time ago, and le mali yayi sort of well, maybe retirement or provident fund, I can't remember, ngoba yazi zeza sasithatha sema-kitchen, and then ngoba thina abantu ngoba asifundiswanga bethuna, need people like you ukuthi don't over insure, don't over buy yourself, ngoba in the long run you don't know what happens. Uyaqonda? And ezinye ziyacrasha ke ezi insurance company. But anyway, so mandibuye ekhaya, I mean, okay, ndiyathetha nabo, but andithethi kakhulu ngaba ndifuna ubuza kuwe, nxa at my age masendibuya bazanditaxa nam in that money? Well, I don't want to say how much money is it now, but bazanditaxa nxa nam ngoku in my age mandibuya ekhaya bazanditaxa nam? Istopper at how much tax ungumntu mawusowukhulile? Okay, so angithi wena you're close to retirement age, so yeah, if uthatha imali yakho ngalesikhathi enanivumelene ngaso, uzotaxwa fairly according to a retirement tax rate. Ngizoyichaza, ngizokwenza ivideo ngayo mhlambe ne-session yonke ngayo ngoba ithanda ba complex. Into emistake enziwa abantu kakhulu la eSouth Africa i-early pension. Umuntu ahamba uyofuna uku-accessa leya mali before retirement age. Right. Ngesikhathi wenza kanjalo, you put yourself at a higher tax rate that changes a huge chunk of your money that you would have got if you were taking it ngalesi sikhathi benivumelene ngayo. So when I read at i-agreement yenu ukuthi this money we're going to access it at what age and what rate. Okay, so you're going to get tax rate yakho according to age yakho. So if it was a retirement
package, you take it at retirement. Don't take it before. Mm-hmm. Ngoba Okay. ungayixakekela njani noba you could feel like no, angisayidingi. Don't leave it Uh-huh. there until the age when you agreed Yeah. ukuthi uzoyithatha ngayo. Okay. Okay, Yeah. undincedile ke so yeah, Yeah. okay ke And sana just so to ke. contribute, maybe thanks for the comment yakho your kind of relationship nebank. But Yeah. at the back of your mind as umuntu fanele uzazi ukuthi am I having a relationship, a long-term relationship with this bank, but Mm. ama-fees wabo are they conducive? Yes, yes, I Are do. they Yeah. Yeah. yeah? And Yeah. am I Mm. planning ukuthi someday ngizohamba ngiyofuna mhlawumbe i-bond, you know? Yeah. So Yeah. Mm-hmm. ziningi izinto ama-factors ufanele ukuthi umuntu acabange ngawo before akhande i-relationship nebhenki ukuthi okay, Right. Right. ngiwastadishile o-African Bank o-FNB o-Standard Yeah. Bank manje ngiyokwenza i-bond application, Mm-hmm. laba ba-charge kanje Mm-hmm. ba-charge kanje, and they cover maybe Mm-hmm. 100% of i-bond, they cover Yeah. 75% of i-bond. Izinto enjalo umuntu Yeah. kufanele ukuthi wena personally as umuntu uyibuze yona imibuzo yami ukuthi yini into engifuna ukuyenza. Nginebhizinisi Uh-huh. mhlawumbe ngizofuna ukuhamba Yeah. ngiyo-apply for business loan kule bank. Yeah. Is this the right bank? Then you form your relationship and stick with that bank Stick. Yeah. Yeah. based on your personal needs in future. Yeah. Omnye Yeah. umbuzo wami ke sana ama-bank maninji ngoku ama-bank abakhona kwi-South Africa. I mean sakhula we know that we had monopolies ezinye zawa ke zameja ke ezinye bank but ezinye masizisiwa ndibhenkile khona imali yami esebendiyifake kule bank ndizayifumana njani back ngoba the bank iwile. How do I get my money ke ngoku? Eziphi ibhenki? Ngikhuluma ngani manje? Ukhuluma ngo-Ubank. O-Ubank basekhona nje e-Eastern Cape. No, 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 no. No, no. Serious? No, no, my baby, sendibuza nje for near future. Yabona ukukhula kwethu false cars, kwakuno-Pam Bank. Yabona into ezibhenki ezinjalo. But sezameja ngoku. I mean, wona mhlawumbi wawusekhona ungekabikho, I don't know, but sezameja. No, ABSA. My question to you, ngoku, since there are so many competition in banking field right now, kunama-bank abakhona ngoku. Ubona uba there's not many investors okanye ba-investe kakhulu awe amanye amabhenki. My question to you, ngoba thina bantu sathanda uma kunebhenki enje evulwayo uthe undiyobhenka khona kanti mhlawumbi ibhenki ayizulasta for a long time kanti sendifake imali money is gone like VBS some bank yabo imali yam Yeah. ndizayifumana na. Nanku umbuzo wami, yabo, Hey, ngoba angeke siyathanda ngize ukushintsha. ngazi mama kulowo mbuzo Mm, wakho ungayithola na mm, imali yakho ibhenki wayo, mm, angifuni ukuqamba amanga, angazi mhm. impela, angazi, akuyona into Oh, engeke mhlawumbe ngayibheka yeah. noma into Oh, yeah, enginolwazi layo. Cha, hhayi, yeah. anginalo ulwazi, Okay, anginalo. okanye Kodwa yabona kade ngoba amabhenki ngoba kade ngibuka manje ukuthi isikhathi mm, esiningi la ngibuka mm. ama-insurance companies, ama-insurance companies uyayifaka imali yakho, Aha. imali yabantu aba-claim, then leyo mali, what Mm. happens when you have no claim? Then lezo imali ziyathathwa and then they get distributed Yeah. kuma-CEOs of those companies, but after some time Wena because they unga. can't do it immediately, if ama-beneficiaries wakho Aha. ngezi-fraud uzokhipha leyo mali, Aha. you know. Aha. But that Mhm. was a different case ke, but I'm not sure mama, I don't want Mm. yazi Mm. be Okay. bayithini. Ndiyabuza nje ngoba uyazi sometimes like u-VBS abantu ngoku imali ndikhe ndicinge loo ndithi what happens if everything crashes and imali yami ihambe? What will I do? As you said, in certain age of mine. Naleyo nto nje engqondweni ngifana no-easy equities, angeke size sithi eh Mhm. sijoyine i-easy equities kodwa sibe sinento engqondweni yakho ukuthi u-easy equities uzocrasha. No, you Mhm. Mhm. get into something. Okokuqala Mhm. besides ukuthi u-easy equities uvumela i-majority yabantu abangenzi ngisho imali Right. eningi bakwazi uku-investa. Mhm. Mhm. Balisted Johannesburg Stock Exchange under Purple Group. Mhm. That alone Mhm. should tell you ukuthi this is a established company which has got a forecast of Mhm. future because they've listed money. Mhm. The next step is to grow. Uyaybo? So Yeah. now Yeah. we are Yeah. unaleyo hope ukuthi yes, imali yami ngizo-investa la, ngithenga ama-companies under this Mm. investment company, and then in future I will have Mm. ama-gain. Having faith Mhm. in something. Mm. It's like going Mhm. out ukuthi Yeah. like ziningi izinto engi-exposed kuzona ama-group enginawo abantu nje bathi okay, sifuna ukufunda a communal bank, ngisho ngithi Mm. uyabona la,
amabhanoyi-ke nje azohamba nje ku-VPS ephandleni ey'bavezi. Yabo, nami ngisebenzisa ingqondo ngicabanga ukuthi alikho listed, alikho registered as a bank ngoba it's a process enzima kabi uregister as a bank. Wesa yeah, lona uregister-ke ku-Johannesburg Stock Exchange under Easy Equities, uyayibona leyo nto. yeah. Yeah, Yeah, kanjalo. no, kuyavakala, but you know what? Yeah, I just like people ntobana, ihlelo lakho limnandi, and I wish the next section ukuthi usifundise ukuthi ngoba sometimes abanye sebabhankela abantwana phinde futhi soyithatha will be the good way ukuthi wenzela abantwana. Athi omnye manje ithi bekele umntana akhe i-10 rand. Athi we ma ubone ndiswele i-10 rand naqala yaqala. Ndiye ndisithi ke mna ke kunoba uyothenga ithaveni ibhiya imalini, thatha laa mali bothenga ibhiya ubekele umntana abe na-18 abe nemali naye yaqona. So funeka usifundise kulapha ngoba siyabalibala abantwana bethu and Yep. yaqona sibathengele, yabona uDisemba uyeza ngusabathengele iChristmas, sibathengele ntoni nezi birthday basizenzela abantwana. Ufumanisa into yobana sigcwalisa ngotshwala ayisengabantwana ngoku seyiyethu ngoku, yaqonda zizi. Iphele nibe sober, nisale ningenamali. Ngihambe uthathe leya mali Isingenemali. ngistela ngikuthengela ama-shares instead yokuthi ngikwenzele ipati. Right. You Yeah, know? so ke funeke nalanto usifundise ngoba umuntu ofana nawo abantu bamamela better. I tried it, athi umuntu wena uyazibhedela wena, iyazibhedela, yeah. As a result, mna friends zam lana andizithengeli impahla, umntana ndimnikeza imali ndithi go put it in your piggy bank, yabona, ndithi you put it in your piggy bank, yabona. Yeah, Yebo. yabona. Yeah, so and no-chores, sibanikeze ii-chores basizitya umbhatala ayazi ukuthi kuyasetyenzwa kuyarholwa. Yebo, Yeah, qinisile. yabona ma. Yeah. So Enkosi sifuna mama. ukusifundisa ngale nto. Okay my love, so ke keep up, No problem. will be listening. Okay ke sis, Okay. ungadinwa yimina, I'll always No come back to problem. you. No, ngiyathanda ukugaina from wisdom from umuntu omdala kunami ngoba kakhulukazi thina ayikho into ethena siyifundisana yona njengabantu abasha, futhi siyithatha kancane conversation nomuntu omdala ngoba sithi we wena sasilaphi ngey'khathi zakho, kanti actually umuntu omdala they carry more wisdom kwinto abayikhulumayo than umuntu ongangawo. So mina I do appreciate it, ngiyabonga futhi ukuthi uyasijoyina la and uze uzokhomenta, ngiyayithanda kakhulu leyo nto. No, thank you darling. Thina zange sifundiswe, nina ke nifundile, thina zange sifundiswe. What I know now, I wish I knew then. Bye bye Yeah, sisi. Bye enkosi bye mama. mama. Bye bye. Bye. Ndikhuphe ke sana, bye bye bye. Sure. Okay, Katlego, not all of us can hear Zulu. Katlego, ngiyaxolisa bhuti wami, lolu uhlelo esalusungula ngenxa yokuthi sikhulume ngesiZulu ngoba ziningi indawo hhayi ukuthi sifuna ukukhahlela ngaphandle bhuti wami. Ngizothini kona? Katlego, I am very sorry. That majority of the language here is Nguni, Zulu, umuntu who can speak Swati, Xhosa, and yabo bayakwazi to understand and follow. Please try to grab some of the things, but here information si-share ngesiZulu ukuze izokwazi ukuthi ingene kahle, yabo, ingene kahle uyizwe ngolwimi lakini. Angazi kahle kho mina akikhona kubuwa Sesotho because mangibheka kuthiwani ngeSotho angikwazi ukukhuluma iSotho bhodam, but mhlambe ama-video akhona engiwenzayo la ku-TikTok. I do make videos, some dual, because recently I've been asked to make dual language videos. So if you go through my videos, maybe you might benefit, because I would make a video in Zulu and then I would make the same video in English. So maybe you can go and check them out. We will try by all means and answer your questions specific, but we are talking about investing in Easy Equities. There's plenty of videos here on TikTok about investing on Easy Equities. The difference is that that information is only available in English, which excludes people
who are like myself, who are coming from Msinga in rural areas, who have Bantu education and never had English as a medium of instruction whatsoever until we even get to be employed and have a salary. We have a salary, we don't know what to do with that salary. We have money, but we don't know how to manage that money. We have money, but we don't know how to invest the money so that it can work for us in future, the same way that it can work for a person who's fluent and knowledgeable and financial literate. So I feel like it's very important so that we share information in Zulu in this platform. If maybe you feel like maybe you're not accommodated, I'm sorry, there's not much I can do or say except to like maybe refer you to my other videos on my profile that are in English. Okay, but iqiniso, I'm one of them, izikoloto and their fees. Yes, Phoenix. Iy'kweletu nje, yebo. Ngiyabonga Khosi, I will join for both. Okay, Makhatebe. How can I buy shares? Go African Rainbow Capital Time Bank. Please assist me. Phumza, uzawungena ku-app yakho kaloku xa usunawo Time Bank. Angithi usewuloginile wena. Uzawungena ku-Time Bank wakho. Then uthi invest now. Then uthi African Rainbow Capital. I-short name yabo ARC. Zobe sowungena-ke wena R5.30 share. Zobe sowucofa pha uthi invest now. Ucheck-ishe uba unamalini, uba uno-500, thatha lonke yo 500 uyothenga ngawo la ma-shares aba African Rainbow Capital. Uzobe usunika isitifiketi sakho esisha sithi welele, congratulations. Kanjalo-ke. Kazi uMabonga uhlekani, uba nofela ukuthi uyaqola nizaluza yazi. uMabonga uthe uyaka Capital kuyocela bona babenzela uba akayizwe lento esiyikhuluma la. Xolani. Ngisebhizi. Yeah, ngiyaphila unjani? Ngisebhizi namanje yini uba nofayo? Yini ubulawa yini? Phela ngithi yikho ngibambe ifoni yakho ngoba ngiyabona ukuthi lokhu ungimessagile, uyabona, uyangibuza ukuthi sengiqedile, so ngithi angiyibambe ngoba mhla ngenze ukuthi ukhona ofayo, uyabo. I-reference. Angiyilaleli i-voice note yakho Xolani, ngikwi-live. Ngizophuma sengiphuma ku-live ngizoyilalela. Ngicela utype okungcono bhuti, ngiyacela. Eh. Eh. Ngizoku-attenda mase ngiqedelana-ke bhuti, ngizoku-attenda mase ngiqedelana. Ungabisalokho uzolala nje, ngizokufonela Xolani. Musuku lokhu ungisendela ama-message ngoba manje uyazi ukuthi sizoxabana la ku-live. Ngicela ungifonele mase sengiqedile please. Mina ngizobuyela kuwena. Okay, uxolo. Ubhuti wami nje lo engizalana uyangihlupha nje isimanga ongasazi. Ngicela ukubuza awaka-old Moshwala malini wona. Okay, ngiyaxolisa ngani zakwethu. Njengoba nibona nami ngicabanga ukuthi khona umuntu ofayo ngoba hayi uke wangifonela ngamtshela ukuthi ngisabhizi, uyaphinda uyabona nje. So xolo kuleyo ndawo. Angithandi ukuthi ngibe ku-live kodwa ngibe ngingaconcentrate-ile noma mhlambe ngiyabo nina nihlelani lindele ukuthi ngikhulume and sine-agreement ukuthi ngizoba live, so please forgive me. Ngomthetho fanele ngaba ngibamba ngale phone kodwa ngibona ukuthi nakho mhlambe ngenzeka kube unenkinga, uyabona. Okay, ubuze yaka-old Moshwala.
Okay, Old Mutual Limited. Okay, Old Mutual ishare lakhona lu 10 rand 97. Kushibhile bo. 10 rand 97. Asibuka maximum wawo ukuthi aseke wabiza malini. Ishare laka Old Mutual ngo-August 2018 lalu 28 rand. Okusho ukuthi 29 rand 54 ngo-2018. Okusho ukuthi uma ubheka manje ishare laka Old Mutual liphansi ngempela lishibhile. Uma ukuthi lake laba maximum 29 rand namhlanje lu 10 rand 97. Excuse me. Akunamuntu oqolwayo. She was just mentioning ukuthi if bakhona abakhokhwa abazenze abawo ama-shares. Okay. I paid dearly. Okay. Okay, I can't follow. Uyazi siyabonga ngolwazi. Okay, thank you. Cha, uzowathenga easy equities. Nithabiseng wena drop i-collar sakhuluma namhlanje. Uzothenga ama-shares kwa-easy equities wena uthenga ama-shares. U-Old Mutual wenza wonke umsebenzi njengoba nawe uyi-client ka-Old Mutual. Nabanye bama-client ka-Old Mutual baningi namanje basa-recruit abantu bawafake la. Wena uzohamba usuyothenga ama-shares manje usuyababuka nje. Wena usayi-client kodwa abazi ukuthi wena usuyi-shareholder manje ngoba wena unama-shares aka-Old Mutual uzothenga khona la kwa-easy equities. Investment has risk no one knows. Like what kind? Depend ukuthi uri-investe kuyiphi company. Ngibongile kakhulu nge-information. Ngifuna ukwenza i-stop order for both and my child. Yes, bahadebe, great. Ngizokwenza i-video about the minor account. How do you open a minor account la ka-easy equities? Niyeke ukuthi hayi awuhambe uyovulela ingane yakho i-bank account ukuze ingane yakho mayisena 18 ibe nje nemali. Imali ehleli as cash ka-FNB noma kwabaka Capitec u-charge ama-monthly fees. Ayikhuli le mali, ayiyenzi into eyitheni. Yabona? I don't think right. I think ungathenga mina ama-shares ka-easy equities. Well, that's nice if uzokwenza nge-board. Yes, you should. Can you please make sure you understand more about EC10 or crypto? The only thing I understand unathi, I'm not going to try. Ngeke ngize ngizama ukuyofunda ngo-crypto. Ngachaza kulama video adlulile ukuthi engikwaziyo nge-crypto ukuthi i-volatile, okusho ukuthi iyehla yenyuka kakhulu, unstable. Anginayo i-mental capability ne-emotional intelligence yokudila ne-crypto. Nokuthi ama-instrument wakhona ngiwa-understand ngoba adila nama-charts. Angifuni ukufakela i-stress empilweni yami. U-EC10 yes ngingamthenga vele kwa-easy equities ngoba u-under easy equities. Kodwa ngeke ngize ngihambe ngiyokwenza o-Bitcoin no-crypto nobani cha. Mina Msalofu ngikhuluma ngami kangikhulumela omunye umuntu. Ngeke ngikwenze lokho. U-EC10 kuphela engamthenga ngoba u-under easy equities. Nakhona futhi angifuni uku-invest imali yami eningi kuyo leso stock ngoba i-crypto angi-understand. Bitcoin yes, maybe I'm dumb for now. It's kwi-level yami. Kumina it's like uzama ukora igoli uthe kodwa nangu ugokhipha phambi kwakho. For me I feel like that and angikwazi uku-invest imali yami entweni engingayi-understand for now. Hayi kabi my brother. Cela ubuze shares ziyarenta. Usho ukuthini ukuthi ziyarenta novi? Zirenta njani? I wanted to ask ka-easy equities, is there a time to buy shares? Imarket iyavula ekuseni nantambama. Ngeke uvele uye manje bazokutshela ukuthi imarket isavalile. Zikhona i-deductions ezibakhona like bank if une-invest and banazo i-deductions abazitsala monthly. No, awunawo ama-monthly fees. But mawuthenga i-share, you get charged a percentage. That's the next video I will do. Ngoba iyona into ebalekile and ama-questions maningi around charges ka-easy equities. And mawa-compare namanye ama-financial institutions, easy equities is very, very cheap compared to wonke.
Also, which shares are cheap at the moment and have dividends. Ngenza le video Monday about ama-dividends. Ngithathe i-suggestion ka-Simon Brown. Simon Brown usebenza as an advisor on the Johannesburg Stock Exchange. He's also an analyst for financial institutions. Usinikeze i-list yama-companies esingakwazi ukuthi sithenge kukhona ama-shares uma une-aim yokuthola ama-dividends. Bakutshena ukuthi akhokha ubani o-Standard Bank, if ngiyakhumbula kahle. Kukhona nama-preferential shares that you can buy for certain companies. Ubheke leyo video khona la ku-TikTok. Kuthi okay, I advise people to do research on MoneyWeb. All updates are there and Google can help with their plans. Yebo, time will tell. Qinisile. Abantu yebo. Okay. Okwamanje into esayenza sisafundisana umahluko kuma-shares ukuthi akhula kanjani, ehla kanjani. Sisabheka nje ngoba ngithanda ukukholwa ukuthi iningi labantu abala basafunda. Yebo, mhlambe bangakhona abantu more advanced noma ulwazi lwabo lokuthenga ama-shares oselungaphezulu, kodwa iningi labantu la sisathuthuka, sisaya lapho iviki lesibili leli body time to tell esikulona. Njengoba ngimane ngivula la ngifunda ukuthi ishare la-Capitec libiza malini, manje selibiza malini. Umuntu ongawazi ama-shares useyabona ukuthi shuthi le nkampani njengoba ise-R4 manje, kusho ukuthi mhlambe ngomusi ngaba u-R100, uyabona. Ucosha kanjalo ukuthi sifundisane nje sise-ku-grade 1 thina. Sisaya ku-grade 12, sisela ku-grade 1 kwamanje. Kodwa-ke niye ku-MoneyWeb, kubantu esivele senazo u-MoneyWeb, i-website la ukwazi ukubona wonke ama-companies, wonke ama-financials wakhona. Bayakutshela, bakunikeze i-history, bakutshela ukuthi ibe-performa kanjani. Yonke leyo nto kodwa ibhalwe ngesiNgisi. Kunzima kwa-crypto angifuni nami. As charges is once of payment or is it monthly? Ucharge ma uthenga noma udayisa. Ngizoyenza video yama-charges ngoba imbuzo nguthola kakhulu loyo. Usincede nange-life cover. Okay. Ngizozama ukwenza research nge-life cover. Kodwa into engiyibonile nge-life cover manje ukuthi i-life cover yakho isiya nge-health status most of the time. Siyaya kodwa la ngeke izibe nge-health status ngoba majority of people are going to be sick and HIV positive. So financial institutions, they want to compete for your clients because they only want your contributions as a monthly for them to take your money bahambe be-investa somewhere else, benze imali eningi for themselves. Wena bakunikeze leyo mali abavumelana ngawo, balinde nokuthi uyaforfeita noma wenzani, ugcina ulahlekelwe insurance ama-contributions akho, kuyele. Kodwa ngizokwenza-ke njengoba bengithi sikhuluma-ke ngo-10 nganza ukuthi ngicela siphumeni kwi-live ngo-10. Which property should one invest in, sis? Okay, unathi njengoba sikhuluma ngo-easy properties namhlanje, ngifakile i-video before ngibe live. I-video ngichaza ukuthi u-easy property uzothi ngithi masuvele unawo easy equities, uzobona lapha kuzobhalwa easy equities za account TFSA, easy equities US dollar account, kube khona easy property. U-easy property uyafanele ukuthi u-activate nakhona ke mase u-activate bazothi create i-username ne-password yakhona ngoba i-account le dila nje nama-properties. Futhi into eyenzeka-ke ku-easy properties ukuthi ku-easy property uthi usungenile khona. Ngenza ukuthi ngicela ukuthatha into yokuphuza, ngihlushwa amanhlungu khona i-ritual engizoyenza nathi ritual engizoyidla.
Okay, ku-easy properties ke mangabe ungene khona uzo-create i-username ne-password. Njengoba wenzile nje ade ujoyine u-Easy Equities, kulula nje. Ungayi-create-ke i-username yakho ifane nale yaka-Easy Equities main account. Okay, then ngemva kwalokho zobe sebekubuza ukuthi okay, bakutshele nawo ama-properties. Into eyenzakalayo kuyathiwa ukuthi nayi property mhlambe isesenteni, mhlambe isebhalitho. Isibonelo engenze ngaso ese-property esebhalitho. Le property esebhalitho bakutshela ukuthi iwota 2 million, bafuna ukuraise mhlambe icapital ewu-70% we-value yecompany. Then ke bese the other i-balance 30% izofinance through i-bond. Okusho ukuthi bazo-applya ka-Equities for i-bond, kodwa not for i-bond eyiyo yonke le mali, but i-bond ezobe iwu-30%. Lo munye 70% uzothathwa kuma-investors. Kulapho kukhulunywa nge-IPO. I-IPO yila khona abantu bakwazi ukuthi ba-contribute. Okay, khona i-definition yakhona lapha ngifakile evidweni kuma-IPOs ukuthi i-public iyakwazi ukuthi i-invest. Ukuthi kushuthi nje uma ubona nayi i-property sebhalitho hayi yinhle, yabo, kunama-ratio ke nama-yields ukuthi izonyuka ngamalini i-property per annum, ukuze uzokwazi uku-calculate ukuthi i-investment yakho is it worth it or not worth it. But engingakusho ukuthi ama-properties engiwabonile mina ku-Easy Equities ngesikhathi kade ngena, hayi ama-properties are top, and I have no doubt ukuthi izoba occupied. Ngoba ngokuba occupied ila ama-investors azokwazi ukuthi athole khona imali. Okay, uzobani ukwazi ngisho ukubona ama-pictures elokhonjana ama-property ngaphakathi nangaphandle. Yonke into ubona nje ube ne-idea ukuthi okay nayi property njengoba sizofaka imali la kuba ne-target ke bavula isikhathi ukuthi okay kuya ngesikhathi abayinikeza sona, ngoba i-range ngibone la ifani kuwo wonke ama-properties. Sometimes uyabona ukuthi khona i-property lokho iyavula public investors offer ukuthi bakwazi baqale ngoJuly kuze kube uSeptember. Amanye avula within the same month, ivale futhi within the same month, mhlawumbe ekuqaleni kwenyanga kupheleni kwenyanga. Kuya ngokuthi phela abantu bazophampa kanjani imali ne-value yaleyo company. So akufani, so fanele ubhekwe bayakutshela ukuthi kuselinzuku engaka ukuthi offer ivalwe for ama-investors afuna ukufaka la. So ke kuyenzeka bayalokhu be-update ukuthi okay manje siku-10% ku-reach target, 15%. Mina le bengiyibhekile nje bisi-over target, ukuthi abantu bafake kwaze kwaba ngaphezulu le mali ade ivele idingakala ukuthi bayi-investe, which is good ngoba leyo property kusho ukuthi bonke abantu bayithandile, bafuna uku-investa kuba bama-shareholders kuleyo company. And then uzothi emva kwalokho-ke sebese i-property purchase, and then bekwazi ukuthi kutholwe i-income. Then kuba nama-yields-ke nama-ratios asetshenziswayo ukuthi ama-investors uzothola malini. Okay. Kodwa nami ngingathanda nje ukubona uku-owner ingxenye ye-property esebhalitho. Hawu cha, ngizoyijoyina impela nje, ngizothenga. Time will tell which property. Mina ade ngibuka okay, buka i-video yami ku-example, but angisho ukuthi ngiyayirecommenda, but it's just an example engiyibonile because nami angaka-invest vele ku-Easy Property. Angakathengi, bengisathenga nje ama-shares no-tax-free savings account. Our people understand retail stores, let them buy there. Woolworths is the best, Shoprite, etc. Yebo, kodwa ukuthi abantu bakithi bazi iy'tolo kuphela akusho ukuthi asihambe so-investa kuma-retail kuphela. Fanele nezinye iy'ndawo sizazi ngoba nazo njengoba nje ukwa-Easy Equities ngeke uvele ube nje wena ne-portfolio nje nama-retail shops kuphela. Fanele udiversify, ube nale industry nale industry nale industry nale industry, umane uthi qwa. Kodwa-ke yebo, ngiyasenza leso sibonelo kakhulu. Time will tell ukuthi asiqale ngalokho esikwaziyo. Uma uzazi ukuthi wena kini nithenga ka-Shoprite, ivele ube yi-shareholder once,
uthi uhambe uyothenga uzazi ukuthi at least uboost ikampani nawe ozozuza kuyona ngokuthi uyakuthenga la nabantu abangakini bayathenga bonke, asikho esinye isitolo. Uyazazi ukuthi ngakini nangu Pep niyathenga kuyena, hamba uinvesta kuPepco uthenga amashares kaPepco ngoba vele niyathenga. Futhi leso sitolo mawusibhekile nje akaze nje uze kuthiwa nje isitolo sivaliwe ngoba nakho abenzi imali ngoba mhlambe ba bankrupt, bafana no-Anderson Insurance noma wengalistiwe kodwa phela lawo maqola e-insurance company ahamba ney'mali zabantu including eyami, ngangisabhayize ngingakazi lutho. You know uma ngabe uthatha i-insurance kuthiwa uthatha i-insurance e-cheap, bayagelana abantu bama-insurance. Oh God, ifoni yami ikrekhile-ke namhlanje. Lapho kade ngisifixe i-screen last week. So-ke injalo into. Why there are locked funds and how to unlock them on Easy Equities. Khuluma ngani? Which share is that? Which stock is that? Ukhuluma ngathi noncaba mawubuza la ngicela ukuthi ugabalala uma usufuna ukuthi mawubuza umbuzo uphinde ubuzwe, ngiyacela hayi kabi. Noncaba mawubuza ukuthi ithi bani is locked. Bani, you know, so that I don't have to ask you a further guiding question for me to be able to answer your question. Kodwa ke ngi-understand ukuthi locked funds mhlambe mina ngekho exposed kule nto angiyazi, but let me search it. Nawe ngesinye isikhathi mangabe singekho la ku-live, you can say Google, what is the difference between locked and unlocked funds? Easy Equities bazobe sebekuchazela. Easy Equities une-academy, bayakufundisa yonke into from start to finish, into ongayazi. When you contribute funds to your Easy Equities account by way of a debit order or EFT, lock up those funds for a period of time. The time periods of these locked funds periods are below promotional vouchers. 3 years, not applicable to vouchers you purchased and send on Easy Equities. Okay. Kuthiwa ama-locked funds ile mali usuke uyifaka kwi-account yakho through i-debit order nama-EFT, bayilokha up lawo ma-funds for a period of time. The time period abayilokha ngayo iyahluka-ke ngokuthi yini noma bekwama-voucher. Eyama-voucher uba 3 years. Angeke ngibe nalwazi-ke ngama-voucher ngoba ngikaze ngithenge i-voucher mina ka-Easy Equities, kodwa ngiyazi ukuthi uyakwazi ukuthenga i-voucher uyithengele umuntu. Asithi mhlambe mina ngifuna ukuthengela umngane wami i-birthday yakhe ngoba mina phela manje thina asenzi o-jean to jean no all white, sihambe siyodla imali soyiboxa eBhalito for a weekend sibuye singenamali, so olopholo. Mina ngithatha imali ngithenga i-voucher ngithengele umngane wami ngoba sobabili sika-Easy Equities, ngimthengele i-voucher ka-Easy Equity ukuthi uzohamba yothenga ama-shares akawathandayo. Ngiyakhokha mina ka-Easy Equities, bona bamsendele i-voucher to say nayi i-voucher yakho as your birthday present from umngane wakho ulwazi ngoba sekuyigama lami ukuthi ngolwazi. Yeah, i-voucher uyayithenga kanjalo ngaleyo nhloso. Kodwa-ke bengazi ukuthi bayilokha naleya lokho. Usungifundisile-ke nawe ngombuzo wakho, kodwa kusho ukuthi leyo mali elokhwayo ngoba usuke uyithenge i-EFT kakhulukazi uma kwama-voucher. Okay, Nonceba, when is the right time to withdraw? The right time to withdraw, Novi, ila usuke wena usuwazi ukuthi usuwenze enough money ngaleso stock.
Uyabona nje umuntu owathenga ama-shares ngenza isibonelo ngo-Capitec ngo-200 njengoba manje u-1800 isikhathi esihle kabi leso ukuthi engawadayisa ama-funds akhe a-withdraw. Uma ukuthi wena usathenge ngo-100 wena usenze u-102 usufuna ukudayisa njalo ngoba wenza u-2 angikholwa ukuthi umbono omuhle loyo. I want to invest in properties. Can you be my mentor please? Angikho clued up mina ngama-property. Nginabo kodwa abangani abazi kangcono ngama-property. Mina njengoNomusa ngolwazi oluncane enginalo ngama-properties futhi-ke mhlawumbe uvo lwami lingaba biased ngoba ngikholelwa ekutheni mina njengomuntu ufanele ngi-own anything. Ngingayi-owna into ngenhloso yokuthi ngithole i-income from it. Kodwa ukuthi ngihambe ngiye ku-property and be an owner of landlu, ngi-maintain wear and tear is on me, security system, like maintaining, painting, plumbing, electricals, tiling, whatever. Angikholelwa ukuthi mina njengoNomusa into engingafuna ukuthi ngi-involve kakhulu kuleyo nto. Kodwa-ke ngoba yabo ama-values wethu awafani mhlambe nendlela esibona ama-asset class awafani. Mina nginenye i-mindset property akuyona futhi into mina yabo engibeke eduzane nenhliziyo yami. Uyayibona leyo nto. Futhi into engiyibonile ukuthi kakhulukazi ama-properties ey'ndaweni ey'ningi ayi-scam. Kakhulukazi uma ungenayo imali eningi ungazami ukuthi ufuna ukuyongena kwi-property ngoba uzwe kuthiwa i-property ongangena kuyona uma umuntu omnyama osayishizilelayo osayizamela imali ukuthi wenze something. Hamba ey'ndaweni zasemakhaya, Mount Olive, Eastern Cape. It's a developing place, Eastern Cape. Okokuqala mina yami i-advice leyo, thenga i-property, thenga i-plot kanye uthenga indawo umuntu akaphumayo kuyomthatha. Abaningi ziyathengisa iy'ndawo uhambe uyokwenza ama-rental properties, into umrento if ufuna uma usaqala kwi-property. Ngiyakubona uma ukuthi usufuna ukuba establish mhlambe kuma estates or whatever uhambe uyothenga khona price cost wise noma kuma-gated communities. I've had iy'tori ezingekho right ngoba lapho izinto ey'ningi azikho on your control. Ama-rates, ama-levies acontrolwa yi-board, controller leyo le property group, which if wena inhloso yakho ukuthi uyothenga laphaya kule gated community ngoba ufuna ukuyi-renta out, ungaba limited kwezinye izinto. Ugcina usubona futhi awukwazi ukuwabalekela amanye ama-cost. Wena uthenga i-property ufuna ukuyirentisa kanti ayizoba occupied, usuhleli fanele ube occupied. So uma usaqala ku-property, advice yami hamba uyothenga iy'ndawo zasemakhaya uzokwazi ukuyi-manage, ukhulise i-capital yakho so that uzothi uma usuyothenga kwi-gated community in a urban area noko usuyazi ukuthi la mhlazana ungena-tenant la ama-levies wakho awazokulinda afana nengane ekhalayo la ifuna ubisi. Ngeke ulokhu bachazela, fanele ukuthi ukhokhile inyanga nenyanga. Iba ne-base la uzobe usucaphuna khona ukuthi ngiyokhava lapha ngesikhathi kungakalungi lapha. Umbono wami loyo. Mhlambe kodwa umuntu owazi ngama-properties ngake-investor advisor mhlambe uma acebisa ngendlela ehlukile kuneyami. If une-10K dinga uku-investor phinaphi, please advise any companies you recommend. Novi maningi nje ngangichazile dadewethu ukuthi mina ama-companies engi-investa kuba khona kwi-video la, your Woolworths, your Capitec, your MTN, your African Rainbow Capital. Kodwa ngathi if uno-10K, make a wise decision. Study the financials of the company and pour your money there. You can split your 10K into 2 companies so that you have many shares per company, so that if the circumstances become like Capitec, lot 5K wakho othenge ngawo ngapha, lo 5K wakho othenge ngawo ngapha, ulinde 5, 10, 15 years, wena lo 5K wawufake ngapha mhlawumbe usuzoba 15,000-25,000, you know, if you chose a good stock. Ngibonge nge-life sesikonenge ukufundile today. See you next time. Okay, spa. Bye-bye. U-10 uzoshaya manje, sophuma ngo-10 kwabasahleli. Ubox underline.
Ngiyabona kumbuzo omuhle lezi zinto engabe sifundisana zona lezi njengabantu abamnyama. Ngoba nami angikwazi nje uBox usuba. But ngiyacabanga u-under some group. Kodwa ukuthi bani? I don't know. Hayi uBox angathi awukho ku-Johannesburg Stock Exchange. Angiphendula ku-Google. Angimboni. Angimboni uBox asibonile. No problem Nceba, akho problem. Nami ngiyafunda nje. Uma uhlangana no-Worldwide Healthcare ungazise bathi EFT registered ku-London Stock Exchange. Ngizwe ngubani Montegas. Thina ngithi asikabe unayo access ku-London. Under which platform are we going to buy that one? So thenga kanjani ku-Worldwide Healthcare? Box says under Pick and Pay. There is, yeah, kuna relationship, but amalgamation, Pick and Pay, yeah, there is a link between Pick and Pay and Boxer. Ngoba i-idea ya Raymond Ackerman, i-idea ya Raymond Ackerman ukuthi ayikoleke nje imali kubo bonke abantu abaphilayo eSouth Africa. Pick and Pay balungwini. Box akuthina abantu abamnyama. Sihlele endaweni emakhaya. Esidayisele kuthiwa khona nenyoka lapha. Iy'tori zemani. Could be a guess, yeah, could be. Let's check. Pick and Pay aggressive Boxer expansion. Okay, my article. Connection is slow. Ambitious growth plans for discount Boxer brand and Project Red stores for customers floating between it and traditional Pick and Pay brand. Pick and Pay reports a rise in FI profits and they up the dividends. Okay. Let me ask a specific question. Is Boxer under Pick and Pay? That's a question to ask. I can ngiphendula la. Ngizokwenza research kodwa. But angikho worried ngoBoxer mina ngifuna ukuthenga mashes akaBoxer.
unless they fall by default. And I pick a pen. Even pick a pen. Okay. Obuye uzositshela ke bhuti. Kunento ezayo. Ngoba sewayidlile nje imali ye-COVID. Usafunani mani? Usafuna ukutholani? Ufuna ube ne-share price? Ufuna ne-shareholder? Usho ukuthi kusazophinda sijove futhi basazophinda badle imali kahulumeni? Tepu. Hayi, angiba-accept labantu abaqhamuka emaceleni. Nihambe ke niyobheka ama-easy properties. Nihambe niyobheka ama-easy properties. U-expand ulwazi lakho. This week, iviki lesibili lesithi saqala ukukhuluma ngama-easy equities shares. If ungakawuthatha u-action wokuthi uhambe uthenge easy equities, next week asizolokhu sikhuluma leyo nto ngoba siyamove, siyahamba. Mina ngikholela kwi-action. So if ungakabi definite, ungakabi nayo i-aim engqondweni yakho ukuthi mina i-aim yami ukuthi ngibe no-easy equities, ngibe no-portfolio engaka ngesikhathi esingaka. Ngoba into once wabeka i-aim yakho, into esele ukuthi ube ne-community okanye nomphakathi lozokusiza ukuthi ukwazi ukuthi wenze lelo phupho lakho noma ulifeze libe impumelelo. Mawukuthi awakabi nayo ngisho iplan nento mhlawumbe oyihlosile ngo-easy equities, nami ngizokucebisa nje ukuthi uphume ungalokhu ungena ngoba vele awuzile ufuna ukuzobona ukuthi kwenziwani, awunanhloso. Next week sizobe sesikhuluma ngalokho kodwa uzoyiqathakela-ke wena salofu. Next week sikhuluma ngezinye izinto ey'deep engasezona ukuthi hayi mina ngiqala kanjani, hayi mina ngiqala kanjani. Angeke uze u-achieve lutho, ayikho into ezophumelela mangabe uzothi usunalo ulwazi ungenzi lutho ngalolo lwazi. Ngeke. Ufana nomuntu othola i-driver's license ohleli naye othi hayi mina ngeke ngize ngidrive. Awukwazi ukudrive ngisho nganayo i-driver's license, ngisho nganawo u-Capitec, ngibe nawo easy equities. Uma ungazange uzuye ukothenga ishare, ufana nomuntu ongazi ukuthi kwenzakalani ngaleyo nto, unayo nje ukuyibuka. So-ke kukuwe, uma ufuna uyafuna, uma ungafuni awufuni. Niyeke ukungisendela ama-message lo ngizongibuza ukuthi malini. Akukhokhwa mali la, wena ozenzela wena DIY shares lana. Nokuthi uma ungathemba ukuthi ulwazi olutshelwa abantu bengakukhokhisile luyilona, angeke ngidile ne-mindset yomuntu. Mina umuntu odila ne-mindset yakhe yena ngokwakho, ukhuluma nawe, ube ne-conversation nawe ukuthi mina ngiyakholelwa lokhu, mina ngifuna ukuthi kungisebenzele lokhu. Ngeke angincenge umuntu, angiconvince umuntu, ngiphendula umuntu kuphela, umuntu ofuna ukwazi ulwazi phela. Ukuthi wenzani ngolwazi lolo nalo okwakho lokho mntakami. Ukuthi sobuya thina la 10 years la ku-TikTok sesizokhombisa iprofile yethu ukuthi 2022 portfolio yami mhlambe njengoba manje i-73,000 sengibuye sengithi portfolio yami u-1 million. Bese uthi 1 million. Mhlambe lapho ngizobe ngasekho ngisho na le platform lapho, mhlambe nje sengenza nje into ey-serious gabi zabantu abanemali. Hey. Ngoba phela yabo. Bese uqala uyamangala ukuthi hawu yazi leya ntombazane leyana ngake ngayibona nje ngelinye ilanga lapha ku-TikTok ikhuluma. Usekukhuluma wena ngithi phela lapho usubona mhlawumbe ama-million, mhlambe sengu-high profile someone ozobe usumbuka ku-TV. Labantu ozobe uhleli nabo usuxoxela bona ukuthi yazi leya ntombazane sasingena nayo kwi-live, ingena ngo-8 isitshela ngo-easy equities ukuthi ungathenga kanje. Kwethiwe wena wathengani? Noma labo bantu bazongakubuzi, bazovele bakubuke ukuthi okay, ngoba thina vele sinengqondo embi yoku-associate nabantu mangabe sebebakhulu. Qhamuka usuzothi hayi ngiyamazi mina ubani, like as if lento khona into edayivele empilweni yakho ngokuthi uyamazi lowo muntu. Yini into ekusizayo ukuthi umazi umuntu kodwa ungabhenefit wena ungafani naye?
asikho right thina kahle kahle nje siyindle emnyama nje ingqondo zethu fanele siyilungise siyixukuze ngoba ulwazi uyalinikezwa uyalirejecta noma ufuna ukulithatha ngoba naku vele kumuntu ngaleso sikhathi mhlambe osaku level yakho once umuntu wabale phezulu or mhlambe waba high profile someone use nama-million usuyaqala usufuna uku-associate naye awukwazi uku-associate nomuntu esaku level yakho esaku-rich esakhuluma ukuthi asenzeni kanje asenzeni kanje asenzeni kanje uyokubuka lokho kodwa asikuyeke lokho sikuyekele i-fate ngoba mina ngiyaqhubeka nje ngiyathenga wena usabuka nje ungana progress deala nawe self uma sesijwayele ngicela sibheke nama-shares ku-New York Stock Exchange ne-London Stock Exchange. Okay Montegas siwabheka. Montegas u-London Stock Exchange bayakhona yini ku-US dollar account? I think kukhona kuphela ku-New York Stock Exchange ku-Easy Equities. Ngiyabonga engenza ukuthi ngama-likes kakhulu. Ngizozama ukunifollowa futhi nami. Into entsha ke sengiyibonile manje ukuthi angisakwazi ukufollowa abantu aba-more than one day ngikhona kanti uma ngifollowa fanele ufollowe 50 ngesikhathi ukuze bengezokufaka ku-shallow band. Ufollowa abantu abawu-50 ulinde 5 minutes 50 5 minutes 50 5 minutes 50 5 minutes or even euros. Okay bengazi. Okay bengazi futhi bengazi. Thank you so much Montegas, ngicabanga ukuthi ubhuti wena. Ngiyabonga ngizoyi-check ngisazoyi-statisha nje kahle ngoba sonke sisafundisana. Ngiyabonga ukuthi ungenze ngibe aware ngizofunda. Okay Montegas, ayike ngenza ukuthi sibonaneni kusasa-ke. Kusasa sikhuluma ngama-fees, senze i-breakdown yama-fees kusasa ukuthi kubiza malini uku-investa noma uthenga. Senze isibonelo ngo-R100 ukuthi uma uthenga ngo-R100 uzo-charge malini uzothi wena ngololo lwazi-ke ngoba siyisizwe esingathembi makuthiwa u-Equities ushibhile uzobe usuhamba uye kwibhenki lakho lelo olithandayo uyokhomperisha ukuthi abakutshela ukuthi mase ngama-shares la ubuye uzongitshela nama-monthly fees wakho. Okay, so kwenza ama-fees kusasa. So ngizokwenza ivideo yama-fees Equities ukuthi u-charge malini. Yebo, danko unathi. See you tomorrow. Ngenza ukuthi kumnandi ukuhlala la ku-live. Sharing information encane umuntu akanayo. Ngiyabonga Dampoti. Ngiyabonga ukuthi nibe khona la. Kodwa more than anything asuthatheni action. Singabi ukukhuluma nje kuphela ngoba ulwazi onalo ungazange uzulusebenzise uyafana nje nomuntu ungazange ufana nomuntu onencwadi nje ongazange uze wayivula nakancane. Ufana nje umuntu onencwadi ongazange nje wayithinta. Wezwa kuthiwa i-right le ncwadi kodwa wazi nokuthi iqalaphi. Ngithabise ngipapayi uye ukongcuzula ku-investment yakho please. Enye into fanele sikhulume ngayo i-budget. Budget ibalulekile thina sibudget thina. Sivele sithandaza ukuthi iyaphela inyanga nginayo imali. Okay, budget fanele ukuthi sikhulume ngayo nje for personal use. I-budget ibalulekile. Ungaphili more than your means. Siyeke lento yokuthanda izinto namagama singawa-afford. Siyekuthanda i-lifestyle engaphezulu kwalesi affordayo. Siyeke ukuba nento eningi sabantu besifazane igcwele ishalofu yakho ligcwele zonke igcobo kodwa ugcobi. Kodwa zonke igcobo nje egcwele nje kuyaphithizela nje. Kuyaphithizela nezimpahla uthenga zonke izinsuku. Manje wangena nje ka-Mr Price usuyobuya nayo yonke ko-markdown ke engazi ukuthi nje khona la khona uzokuwina. Cha, nalento uyigqoka wodwa nje uphele lo mdlandla ujikijele lapha. Ngeke ukuthenga, ngeke ukuhoda nibe ama-minimalist. Mina ngifuna ukuphila nje kube nama-outfit mhlawumbe awu-4 awu-5.
Buze kuthiwa inkomo akashintshi ngithi okusalayo. Ngiyabonga fikile madam. Buyithi wafika sihamba manje. Bye bye bafethu. Bye bye. Bye bye. See you tomorrow.